Everyone, welcome back to Sunday Live Show and thank you so much, guys, for tuning in. Well guys, lena ke iyona ke intombazanyana encane eneminyaka engu-8, uLorraine Atlang Siyako, osinde kwisiphihli sengozi edlule nemphefumulo yabantu ke abangu-45 baseBotswana abashone engozini yebhasi beya ke enkonzweni yePhasika eZCC eMoria khona la eMzansi Afrika. Le ngozi ke yenzeke ku-R518 ebridgini elibizwa ngoMatlakala Bridge between Marken and Mokopane eLimpopo Province. Bathi ke uLorraine kukholakala ukuthi ke ugogo wakhe uphume naye ngesikhathi ebona ibhasi liyokhalakathela eweni. Ugogo kaLorraine ke ugogo kaLorraine noLorraine ibona kuphela abantu abasindile kuleya ngozi, kodwa ke bathi ugogo ushonele endleleni eya ke esibhedlela, kwasinda yena ke yedwa ke umntwana wentombazana oneminyaka engu-8 kubantu ke abawu-46 abebegibele ke ibhasi, nokumlando ke obuhlungu kodwa ke oyisimangaliso. I pray that God may protect her for his purpose and may nothing stop her ukwazi icebo likaNkulunkulu ngempilo yakhe. We continue to pray for the families in this difficult time. May the Lord see them through. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your message of condolences to the family, guys. Yeah, bye.